Yeah. Sunday sexela. Are you ready? Yeah, no, it's fine, I'm ready. Yeah, yini ekuchazayo ngothando lwethu? Ngicabanga ukuthi senze into ehlula ama-couples amaningi of being open, of being friends, allowing me to be myself with all my imperfections. Oh, wow. Yeah. Uma ungangikhethela indlela yokugqoka kungaba Angeke ngikhethele indlela yokugqoka. Ngingathi the value I give to you kufuneka idefine indlela yokugqoka ngayo. Oh, izokuyimina. Esiphi isikhathi osithandayo kakhulu uma sindawanye? Ilesi osuke ufika uzongibona. Into engiyilangazelela the most mawungekho ukuthi ufike ngikubriefe sibone ukuthi siya kanjani phambili. Yikuphi othanda ukwenza nami kakhulu? Wena ngathi sama twin because ungazi njengoba ngizazi asikhuluma into emediocre. Into engiyithanda yileyo engagement ukuthi you can tell me straight to time to mina ayikho right land ukuba khona kwakho ukusiza lapho. Uvuka sikhulume the only difference ukuthi sisuke sikhuluma ngezinto eziyaphambili so uma ngabe singasakhuluma mashona sasithola isikhathi sokukhuluma because kusho ukuthi out of enkulumo yethu kuphuma into eyakhayo neyaphambili. Thank you. Ngiyabonga. Shab. Bye. Shab. Yeah. Okay. Hlala ke. Okay. Thank you. Yini engenzayo evusa imizwa yakho mina ngingayazi? Ngaphandle kokuthi you are beautiful. You see, you have a way ngaphandle kwamehlo akho lawa amahle. Babes. Angibambe ishiqe. Unento ngawo awukhulumi kakhulu wena Nombela. You see, I think lokho kuyi attraction. Okay. Nazi. Your turn. Your turn. Phela ngikubuza wonke lamakhadi. Okay, ngikuveza kanjani ukuthi uyangichasa? The way you touch me. Okay, yini yakudonsa kumina ngesikhathi ungishela? You know ukuthi ngihlale ngithi le step sakho senza indoda ibe weak le step. Ubuhle bakho ke kuyilento le ngaphezulu ekhekheni. The share of yeah, so yeah, attraction was big. Yeah, it was big. So uma ungashintsha into eyodwa ngobudlelwane bethu kungaba yini? Ngingashintsha ukuthanda abantu besifazane. Because that is one thing mina nawe esenza singazwani. I think I'm reaching a stage even now so ukuthi I think impilo yami ngifuna ukuyiphetha right because angifuni ukuthi ngithi ngiyindoda ehlonishwayo kodwa kuthiwa le ndoda iyajola. Kusho ukuthi before wena ushintshe lokho mina I'm working towards that. So ngihambisana nawe. Thank you. Okay. Yes. So are you good? No, I'm good. Then asambeke. Sure, ngintwana. Mseleku bakwenza ukhohlwe by their structure and just see a family that has carved a way for themselves that they are comfortable with, they enjoy. Kunokuhloniphana, kunokuzwana, there is love, but you also can't deny that there's a lot of work that has gone into this to make their marriage work. Welcome back, guys. And like you're my throuple. Can I enjoy my couple string next throuple? Lalela hlezi ngiyintethe. Any card game for you? It was amazing. I needed that. Baba, did you find that you were able to be vulnerable? How did you feel playing the game? No, ngijabule kakhulu. I think there were a few questions where I was trying to think, but amaningi awo
I was able to answer them. Yeah. And for you, Mamgabe, how did it go? No, ngijabulile ngempela because ama questions abekwenziwa ube brutally honest. So at least you also had a chance to kind of nijole kancane, ne?